Ngicela mama usifundele uLuke chapter 19 verse 30. Luke chapter 19 verse 30. Wathi yasondela. Verse 30. Luke 19. Verse 30. It's John, I made a mistake, it's John. John chapter 19 verse 30, yes. Verse 30. Wathi ukuba uJesu awamkele uvinika. When Jesus had tasted it, Wathi kufeziwe. he said, "It is finished." Wagebisa ikhanda wafa. Then he bowed his head and gave up his spirit. Okay. Hallelujah. Uma sifunda there's a question, hallelujah. Ethi uma ethi kuphelele yini into ephelelisiwe, hallelujah. Cause uJesu uma ekhuluma konke uma ethi kuphelele, hallelujah, which means whatever that was done, hallelujah, it was now finished, hallelujah. Uma ethi kuphelele, which means there was something done, hallelujah, ukuze athi kuphelele, hallelujah. Uma uyibheka kahle le ndaba into bekazoyenza uJesu isivumelane esisha nomuntu, hallelujah. Manje uma ethi kuphelele uqinisekisa ukuthi isivumelane esisha sesikhona manje, hallelujah, because every time uma kwenzwa isivumelane, hallelujah, or when there was a new covenant made bekudingeka ukuthi ichitheke igazi, hallelujah. Whenever kuzokwenza isivumelane bekudingeka ukuthi something needs to be sacrificed, hallelujah. Even now siyababona uma benza ivumelane they are sacrificing some things, hallelujah. Uma uyibheka indaba kaJesu wenza isivumelane esisha nomuntu, hallelujah, but the reason behind that ukuthi umuntu abuyisane noNkulunkulu, oh hallelujah. Uma esenza lesivumelane esisha, which means khona izinto bezingekho kulesivumelane sokuqala, oh hallelujah. Uma esenza isivumelane esisha, which means there were some things that were missing in the first covenant, hallelujah. Uma esenza lesivumelane esisha, which means there were some things that were not aligning with the God's way, hallelujah, which means uma esenza lesivumelane khona izinto ukuthi wahamba ngobude bendlela zasangenziwa kahle, hallelujah. Because lithi iBhayibheli uma ufunda umuntu uma eneqala, hallelujah, bekumele alinde umpriest aye kanye ethempelini, hallelujah, bese uma eye ethempelini umpriest bekumele aphathe whatever sort of animal leyo umuntu ayibona ifanele ukuthi ihlanze izono zakhe, hallelujah, bese uma meqeda unikeza umpriest bese khane umuntu azoxolela noma azothethela izono zakhe. But now God saw with no, this thing is wrong because people are forever sinning, hallelujah. Wabona ukuthi no, this thing is wrong because every day these people are making sins, hallelujah, and what they are offering me is not enough. So God, I've taken a decision with I will come down on earth and also besenyenza isivumelane esisha ukuthi yiloyo naloyo umuntu akwazi ukuza kimi bese yahlanza izono zakhe, oh hallelujah. Uma ubheka indaba ukuthi kuphelele kufeziwe, oh hallelujah, uJesu yashawa wenza konke akanaqala, kepha ukuthi kwenza isivumelane esisha because he's being sacrificed. Uyavuma ngento, oh hallelujah, uyavuma ukuthi ayenziwe imvana, hallelujah, uyavuma ukuthi asacrifice, uyavuma ukuthi anikelwe. Uma ethi kuphelele kufeziwe usuka eseqhaza ukuthi mina nami siyakwazi ukuziyela kuNkulunkulu, nawe ungaziyela kuye bese uyaqala intethelelo, nawe ungaya kuye uthi baba angenzanga kahle, akusadingeki ukuthi ulinde umpriest kanye onyakeni, oh hallelujah, akusadingeki ukuthi uhlale unyaka wonke wona bese uyalinda umpriest eyakuye. Lithi iBhayibheli umafunda kumaHebheru, oh hallelujah, chapter 8 lithi isivumelane esisha sidala noma sinamandla kunaleso sokuqala, because lesokuqala there were things that were missing, because kulesokuqala khona izinto ezazingafezakaliswa, kulesokuqala khona kwakushoda, kulesokuqala khona abanye
abantu bebangamelanga bangene ethempelini ibenza okuthize, kepha manje ngokuthi sekunalesi esisha, kepha manje ngokuthi khona uJesu owanenga, kepha manje kuthi khona uNkulunkulu owadabula amazulu wesemhlabeni. Oh haleluya, umuntu sengaziyena uNkulunkulu sengaya athi Baba angenzanga kahle, athi Baba siza mina nami. Now we do not depend on the priest to pray for us. Now we depend on ourselves usithandazele. Manje uma zisiqala zishaya sithi Baba akungenelele, kepha ekuqaleni bekuthiya ukuthi ngigijime ngikufuna isitobela ngimtshele ukuthi nasi isimo bese uyakuthandazela, kepha manje sengiyakwazi ukuthandazela. Manje nami sengiyakwazi ukumbiza. Manje sesinegunya nasi lokumbiza. Uma ubheka uNkulunkulu kahle kahle uNkulunkulu wakaJuda, uNkulunkulu waka-Israyeli. Oh haleluya, thina sasinabo uNkulunkulu bethu, kepha uma benza isivumelwano esisha nathi sangena. Uma ngenza isivumelwano esisha nathi sathi sesikhona uNkulunkulu, nathi sabalwa. Ingakho lithi iBhayibheli uJesu wesemhlabeni, oh haleluya, wazobulawa ukuze iloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi. Because in the first place uNkulunkulu wakuNkulunkulu waka-Israyeli. Ingakho abantwana baka-Israyeli bebesatshwa ukudlula zonke izizwe ezikhona, noma uNkulunkulu esebashiyile bebemsaba u-Israyeli. Kepha manje nathi sesinayo loyo uNkulunkulu. Ngizothi kuphelele, kufeziwe, nawe ungamthatha umenzo wakho angiyele. Ungamthatha nasekuseni, ungamthatha namo uJesu, namo uJesu emahala. Nani nelethi iphasika seyihlatshiwe, neyathi uNkulunkulu sesinaye, sikhonza iNkosi eyisamandla. Oh uNkulunkulu wethu ogcwele, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Kuphelele, kufeziwe, simile kulesi sivumelwano. Wathi uJesu phuzani leli gazi ngokuba lisivumelwano sami esisha esidala esisipha ngokuba inyama yami eyadathulela nina. Oh Jesu, oh haleluya, nathi sesingabantwana bakaNkulunkulu. Kuphelele, kufeziwe. Ngiyabonga.